ngoba ezintweni ozodibana nazo kuyakhawunta ukuthi ufundisweni. Ungacabanga usazoyibhala exam. Ungabona abanye abantu bengalingwa ngezinto okulingwe wena ngazo bakwamanye ababandla. Bese bangathi uSathane uphumela ibandla leni kuphela, amabandla kawaphumele, kanti izinto enizifundisiwe eyidonse izinto eziza kini. Ngoba into oyifundile kuzoba nezinto eziza kuwena zihambisana nokuthi ufundeni. EkaJesu exam yaphuma kuDuteronomy yonke. Temptation number 1 waphendula ngamazwi asencwadini kaDuteronomy uJesu ngenkathi ethi kulotshiwe. Temptation number 2 ehlane waphendula ngempendulo esencwadini kaDuteronomy uJesu ngenkathi ethi kulotshiwe. Temptation number 3 still impendulo yavela kuDuteronomy uJesu methi kulotshiwe. Ngame amazwi mongcwele ngenkathi uJesu ezile ukudla wamtshela ukuthi exam yakhe izophuma kuDuteronomy.